Haleluya. Alikho igama elimnandi igama lakho Jesu igama lakho Hallelujah. I lona likho. Oh Jesus. Hallelujah. I lona yile lingekho. Ukuba likhona ngabe sesantshela. Alikho yilo. Jesus. Alikho elinye lifana nalo. Praise the Lord. Angibingelela ubaba, ngibingelela umama umpostoli uNyandeni. Ngibingelele umfowethu ubaba uShenge nomama nabefundisi bonke basekhaya bese ngibingelela abefundisi esihamba nabo abangabafowethu nodadewethu amadodana namadodakazi egameni kaJesu Kristu Inkosi. Haleluya. Cha akukuningi engingakusho ukuthi ngenkathi uFaro uNkulunkulu ezokhipha uIsrayeli eGibhithe mawuyifunda ke siyayazi indaba yakhona bakhona sebeke bayishumayela kangcono Shenge sokalisi kuthiwa uNkulunkulu uthi celani kulabo abantu ade belihlupha yonke leminyaka noma yini bazonika yona bayicela ngoba kwase kuyisikhathi sika Jehova. Ngifuna ukuthi ke akhathalekile ukuthi la ubuvalelwe khona noma la usavalelwe khona uhlala isikhathi esingakanani noma uzohlala isikhathi esingakanani, but kunento kufuneka uyazi isikhathi esikaNkulunkulu, isikhathi siyamlalela uNkulunkulu. Ngoba mase sifikile isikhathi nezinto ziyahlangana zivumelana noNkulunkulu baphuma ke ngoba kwase kufika isikhathi sengihlala phansi ngidliwa into ethi uma ephuma uIsrayeli akaphumanga angathi uyanyelela kwakhala icilongo ngoba lisazokhala nje lakhala icilongo kuthiwa nesalukwazi esasingathi mhlawumbe sinedolo saliswa mabelifutha uJoshua noCaleb bemaphezulu kwezindlu zaseGibhithe mabelifutha likhala lithi bobo kwasho ukuthi basebasi ukuthi basiphuma la kuyokhala icilongo ngeke sihambe sinyelela ngoba nathi sazo exit kuleliso. Ungababona abantu bakhona basebenza ababheshi besizinto angathi basihalisela angathi asiyazi intokozo kahle kahle sazo exit thina sazo exit and mase exit akusukuba imfihlo la khalitsilo kuthiwa wathi celani kuthiwa baphiwa wakwabona umuntu ekupha eshonelwe. Labo bantu babeshonele belila kuthiwa wonke umuzi one firstborn kwakhalwa ngoba ingelosi yokubhubhisa yayidlulile. Wathi uNkulunkulu laba bunjalo wathi kodwa celani angikho ke ngiyagijima ngilake ubadedelile uFaro
usethi kuthiwa wezwa ukuthi sisebehambile kuthiwa wathi ngibadedele kanjani nawe njengobula lalela nobazalwane uma umuntu esindiswa ayikho lento ka let go kaSathane kalola khona izinto wahamba nazo msukwana usindiswa Sathane akadelile ngawo kodwa angisaba ukwakhe isithombe sokuthi uma ukhona usaba uhlala usaba yena kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi you must know ukuthi isukile impi njengoba wena usukhona yasuka impi so la wasuka khona kujatshula ngichaza ukuthi mayisebajaha ke kuthiwa bangena asikiyeka konke uNkulunkulu ukhuluma noMoses uthi napa abantu bakhala uthi ukhalelani phakamisa induku sebephakathi olwandle mabengena kuthiwa ingelosi yasuka ngaphambili yesa ngemuva yangena phakathi kukaIsrayeli nempi yamaGibhithe ngenkathi sekulandelwa uIsrayeli kuthiwa kwakhishwa wonke ubest wenqola zempi zaseGibhithe ngoba kwakulandelwa best ngidliwa ke ilento ethi sonke lesikhathi ingilosi insika yefu ebusuku insika yomlilo kuthiwa yiye yayibahola kodwa izinto mase ibheda yasuka ngaphambili yeza ngemuva yangena phakathi kwabo nesitha how ubofunda iBhayibheli lakho Exodus ngalo 14 umbala lithi iBhayibheli mawufunda lithi kuIsrayeli yaba isibani kodwa kumaGibhithe yaba ubumpumputhe kaposhaya manje kwabangakholwa lento iwuphuphuthe kodwa kithini isibani uNkulunkulu akasoze akuyeka inoma kanjani noma ungasibona ngathi ungena olwandle kodwa ubokwazi ukuthi ingelosi semva kwakho iba uphuphuthe kwisitha sakho lithi iBhayibheli bethi bayalandela kuthiwa bashawa ubuphuphuthe kuthiwa ifu lobumnyama laphantshisa amasondo kwaphantsi amasonto abangakwazi ukubajaha balitshola kuphesha impi yabiqhubeka ngithi ke bazalwane asingesabi uNkulunkulu lathi asazi ukuthi siyaholwa ukhona ohamba nathi egameni lika Jesu Kristu omncane nje insimbi lolu insimbi haleluya sizophakamisa izandla zenceko amen nezomntungwa nangu sethe uMashobane cha ungasabi ngoba ibuyele ngemuva protect oza mamgwala uthi 1 2 haleluya nje 1 2 angithi kulungile athi 1 2 athini 1 2 Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu ubaba umpostoli uNyandeni uma umpostoli uNyandeni egameni lenkosi yethu Jesu ngibingelele esibavakashela namhlanje umpostoli uButhelezi and the first lady of the house ngibingelele bonke abafundisi esihamba nabo bonke abafowethu nodadewethu bese ngibingelele leadership yebandla iBetter Hope Tabernacle nabo bonke abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu ku 5 minutes nje kunezwi elisenhlizweni yami kakhulu kulezi insuku uNumbers chapter 27 elithi iBhayibheli amadodakazi kaZelofa aletha ipetition phambi kukaMose lithi ke iBhayibheli uma ulifunda uNumbers kwakuyi chapter yokubalwa kwabantwana bakaIsrael mabebalwa okokuqala babalwa besanda
baphuma eGibhithe kuthiwa babonakala ukuthi there were over 600,000 kodwa uma kubalwa abantu abawu 600,000 akuyona inamba correct ngoba kwakubalwa kuphela abantu besilisa abakwazi ukungena empini kusho ukuthi abantu besifazane babengekho abantwana abancane babengekho nabantu besilisa futhi abangaphansi ka20 babengabalwa kwakubalwa kuphela abantu asebengakwazi ukuyomela impi baphinde babalwa okwesibili bebalwa uMose sebeze yongena eKenani ukubala kwabo kwesibili lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesethi kuMose hlukanisa indawo yaseKenana ngokwezindlu zonke zikaIsrayeli izizwe zakaIsrayeli zazinezindlu eziwu12 wabese wathi uNkulunkulu babale ukuze bonke uzobanika inheritance yezwe laseKenani before singene eKenani sizobala sehlukanise lokho esofike sikuthole eKenani malibonga igama lenkosi abakafiki khona basengaphesheya kodwa uNkulunkulu instruction abanika yona uthi babaleni and divide the land according to the houses of Israel malibonga igama lenkosi yathi sihlukanisiwe indawo babalwa bathola amafa abo kwabese kwanale amantombazane amadodakazi kaZelofehadi kuthiwa aye ngaphansi kwendlu yakaManase lithi iBhayibheli ahamba aya ethempelini kuMose ayothi Mose siyazi ukuthi umthetho awusivumeli futhi Mose siyazi ukuthi ubaba washona in the wilderness akashonanga kanye noKhora noDotham abadisobey endleleni kodwa yena wayishonela ngokwesono sakhe kungenzeka yini ukuthi ngenxa yokuthi ubaba ubengenayo indodana thina sibe sesingalitholi ifa ezweni laseKenani kuyakwenzeka kanjani ukuthi ubaba ashone ngenayo indodana ezothatha ifa yena mayefa kusho ukuthi thina sezukuthola lutho malibonga igama lenkosi engathi this is a season yokuletha ipetition phambi kaJehova lithi iBhayibheli lamantombazane ayawazi umthetho ukuthi awuvumi ukuthi umuntu osifazana angathola indawo ayazi ukuthi lo mthetho washawa futhi awukwazi ukuphikiswa babazi ukuthi umthetho masushayiwe anikwazi ukuphikisa kodwa athi noma umthetho ukhona sizoletha ipetition phambi kaJehova malibonga igama lenkosi noma siwazi umthetho ukuthi uthi this is impossible kodwa athi whatever that is impossible ngathi it is possible with God sizoya phambi kwetende likaMose wathi umthetho uthini thina ngeke usifimbe umthetho ipetition into eshawayo bese yasayini ukuze umthetho uguquke abantu kufanele basayine ipetition ethile lithi iBhayibheli lamantombazana ahambisa ipetition phambi kaMose kuthiwa mathathu kuphela amacase athi mayelethwa phambi kaMose uMose wahamba wathi angikwazi ukwenza idecision kodwa le fanele ngiyoconsulta uNkulunkulu lamantombazana ayisizwe sakaManase igama lithi Manase lithi uJehova ungenze ngakhohlwa all my troubles awukwazi ke ukuyoletha ipetition ungakakhohlwa ama troubles akho lana igeneration yokhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungenze ngikhohlwe okwenzeke in the wilderness ngoba I need to prepare for the Canaan uma ngizobambelela wilderness angikwazi ukuyofika eKenana uJehova ungenze ngakhohlwa wonke ama troubles esangidlula kuwo lesi sizwe sokukhohlwa awukwazi ukuyothola ungakhohlwanga kufanele ukhohlwe kudlula ukuze uyobamba kusho kulandelayo lithi iBhayibheli uMose waya phambi kaJehova wathi uJehova wathi inkosi nanga amadodakazi kaZelofehadi kuthiwa uNkulunkulu wathi amadodakazi kaZelofehadi right wanikeza isabelo sikayise malibonga igama lenkosi noma ngaba siqualify kodwa namhlanje sizoletha ipetition phambi kaNkulunkulu sizophaphatha ukuthi uNkulunkulu kungesinike yini ukungesinike into enkasaziyo ukuthi asideserve labantu besifazane yaseyabiwa indawo omunye wezogiva aphatha isekwenzekile ayikho into engizoyenza usushayiwe umthetho angamkele isimo engikuso kodwa athi we will not accept the status quo thina we will challenge what the enemy has plotted against us
yini siphaphathe phambi kaJehova ukuthi weNkulunkulu kungasenzele yini noma sidlulile isizwe noma kufanele ithole ngayo awukuletha ipetition uzoyibeka phambi kaJehova uyisayine whatever that is signed and sealed it shall come to pass. Ipetition yinto ethi isignature yakho ikwenza ukwazi ukuqualify ukuthola izinto abesingeke zenze. Namhlanje awukusayina ipetition kuleyo nto ayifuna kuNkulunkulu noma yini abayilindele kuNkulunkulu isithi asakutshela ukuthi awuyideserve noma awuqualify kuyona futhi nawe uyazi ukuthi awuqualify kodwa namhlanje sizoqualify laba abangaqualify laba engafanele bayithole bazothola sizoletha ama-petition phambi kaJehova ushamanda lamoshikathatha sizothi weNkulunkulu sizophaphatha lokho mawungeke usenzele siyakucela ukhamaya sizoqala kona lokho okuthiwa kwenzeki kwabanye kodwa uNkulunkulu bungengenzele yini sizoletha ama-petition ethu. iBhayibheli mase sizohlala phansi lithi iBhayibheli u-Isaka uJakobe uyiseka Joseph kwathi esezokwaba ifa lakhe waqale wathatha amadodana kaJoseph wathi ngiyawa-adopta azoba amadodana ami ukuze mase ngingaba ifa lamadodana nawo azothola lesi sizwe esa-adoptwa ukuze siqualifye for into ebesingeke siqualifye kuyo. Manje namantombazana yazi when history repeats itself ukuthi naseqaleni vele lesi sizwe sathola kuJakobe kungafanele sithole was-adopta ukuze sithole uManase wa-adoptwa uJakobe ukuze adle efeni likaJakobe nathi si-adoptiwe yizulu ukuze sizothola ifa ebesingaqualify kulo la singena khona sithi besazi ukuthi ngeke kwenzeke kithi besazi ukuthi akusifanele besazi ukuthi akusilungele siyazi ukuthi khona abangcono ekufanele bakuthole kunathi kodwa sizoletha ipetition ethi Baba may we ask for grace that is able to give us what we don't qualify for. Noma usindisizo, there is no time limit. Now you have to submit your own petition. Ungahlali nezolo lakho limangalela uthi ngisanda kusindiswa. The same God is saying to you, come and deliver your own petition. Izinto zizoshintsha. Sungakhohlwa izolo lakho. Kukhona izinto ezikulindele. Kunjalo siyagijima. Ehene insimbi lolu insimbi gijima mfundisi umkhize. Uthi 1 2 siyasheshisa nje. 2 minutes. Agijima amantombazana. Hallelujah. Ngiyabingelela apostle of the house nomama nabafundisi bonke nebandla lonke egameni lika Jesu. Amen. Sister Rosa. Hallelujah. Usashumayela enhlizweni yami kuvuka indaba yomprofeti Elijah. Uma uthi sizoqualifyisa laba banga qualify ukuthi balethe petition yabo kuJehova. Ithinto uElijah uke wahamba noNkulunkulu wenza izinto noNkulunkulu. Hallelujah. uElijah is the prophet eke ya challenge abaprofeti bonke ababekhonza uBhali yathi akekiwe entabeni the Mount Carmel kwafike kwashiswa kwenziwa umhlatshelo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhe wenza izimanga lapho. Hallelujah. Kodwa esehambile wenza zonke lezo zinto into engikhathazayo ithi kwenzekile kwafika izwi wezwa into ngendlebe zakhe. Hallelujah. Kwafika umlayezo from uJezebel wezwa into yokuthi uthi uJezebel njengoba wenzile kuba prophet bakaBhali kuzokwenziwa kanjalo nakuwe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wabaleka wazaphula. Ngithanda uNkulunkulu ukuthi akakuyeki uma ngabe seke wahamba nawe wakubona wenza izinto uma sewuzwe into ekubalisikelisayo ekususayo kuye kodwa uJehova uyakophula lapho. Lithi iBhayibheli wafika uNkulunkulu wathi Elijah wenzani la ufunani la ithinto yami laba bantu esizoba qualifyisa namhlanje engathi
yethu. Hallelujah. God is waiting for you ukuthi niqhubeke nohambo lwakho. Hallelujah. He is waiting for you ukuthi aqhubeke nohambo lwakho. Hayi ungakhathazeki. uJezebel will always talk. Ungakhathazeki. Abanye bazothi angisakhoni because ububona kulezinsuku sekwenzeka 1 2 and 3. Kodwa ngithi uJezebel will always talk. But uNkulunkulu akesatshiswa ilutho futhi akehlulwa ilutho. What are you doing here? Musukasha muntu kaNkulunkulu. But iyodwa into okufanele uyenze, vuka uhle. Iseyinde indlela yakho. noNkulunkulu akapheleli la. Iseyinde indlela yakho, vuka uhle. God is waiting for you. Into ezoba inkinga ukuthi sekubeki ukudla besungadli, but God is saying vuka uhle. Indlela isaqhubeka ayipheleli la. God bless you. Siyaphuthuma kodwa nje uJesu nje kuphela. Thandaza kuye kulabo abamukela uJesu nakule ndawo. Wamukele umuntu ongemilutho phambi kwakhe. Wamukele igama elinamandla. Wamukele igama elinqobayo. Wamukele igama elikwazi ukulwa nemithi yabathakathi. Wamukele amandla esiphamphana avusa uJesu kwabafileyo. Engayisefikile into ayifile ziyaphila. uJesu nje kuphela. Unikwani kwamthelezi awunikwa lutho kodwa unikwa uJesu nje kuphela. Idla isaludu uhambo siyagijima bazalwane. Hallelujah. Rima mande khamosaya. Siyabonga uNkulunkulu sihlangene njengebandla lakho. Masihlangane ibandla sizoqinisana. Linikana amandla ukuthi kuyahambeka noma uJezebel nomsindo noma izinto zesabisa. Uma uyintombazane kwesabisa ubaba wengane. Uma ubaqonde emzini bethu uzophila kanjani ungalikhonza idlozi. uJezebel lowo kuyahambeka. Saludo uhambo. Hallelujah. Siyaphuthuma bazalwane. Kuyahambeka. Nakho uvuka intethe ngamukela uJesu ngo-1984. Ngiyaguga ngigugela kuye ngoba kuyahambeka. uJezebel uba ubanga umsindo. Kwasho ukuthi greater is he that is in me. Unamandla asemkholwayo. Siyathanda ayibo. Hey singathandazi. Yakhona into ibanjwa isikhathi engathi singathandaza kodwa wo. Hallelujah. Ake ngisho kanje kuleli bandla esikulo. Shenge uKhumalo ibandla lakhe emnyaka emngani. Mbili noma mthatha. Buke emngani. Mbili noma mthatha. Oh. Baqala umsebenzi. Bayi-understand lento eniyibonayo. Siyazi ukuthi lo msebenzi kusekhona abantu abathi ingabe njengoba ngiloke ngilandela uShenge nje. Ingabe lento izophelela laphi? Lalela ayipheleli indawo le. Le imikuze kube phakathi. Kwaze kubuye uJesu sikhona. Ngakho wamukela into esikhashana. Wamukela into egcina umuntu. Ungena emkhunjini. Uma seyivuka ivunguvungu. Wena you are safe ngoba uJesu khona emkhunjini. Uma bethu uzokwenza njani uma sekukhula ingane uthi I don't mind. uJesu khona emkhumbini. And uyena Nkosi kuphela lalelwa izifo. Elalelwa nawulwandle.
wenzela kahle wamukela uJesu. Ngiyathanda ukusho nje semzonika ubaba uNyandeni ukuthi la kwaJesu sifike sihambe futhi. Sifike singene sifumane idlelo. Sibuye sidlule futhi. Awugcina insindisweni. Kodwa uyaqhubeka uthi awunazi ukuthi ngithandaza ngizo sikuthandazeka ngolunye ulimi. Don't worry into zakhona. Uthi mawuthulela uzingena seseduze kombhede. Ngoba uhambo lolu lumnandi lolu hambo. Futhi uhambo luthi lumnandi nje ufunda uNkulunkulu ezimene ezibhlungu. Ukuthi samukela uJesu akusho singena emlilweni. Siyangena lathi emlilweni. Ukuthi nje singena kube khona indoda yesini. Eqaleni ukungena emlilweni umuntu bewedwa. Kodwa namhla uma suwamukela uJesu mawungena emlilweni. Kudilika yena esubini azohamba emlilweni. Mamangala ukuthi awufi ngani ukuthi uJesu khona. Uya. Ngiyacela ke Nkosi yami ngenhlonipho. Sinika umpostoli ngehlisa ivoice. Ngoba uzokhuluma akayi la. Ukhuluma kanje. So can prepare abazalwane. Hallelujah. Uyathi ngicebile hega khulu ngibi Nkosi yami. Ngokwenhlonipho kabazalwane yesiZulu ngiyacela simeke inyawo sihloniphe ogcotshiweyo umpostoli uNyandeni. Siyabonga ubukhona bakhe kakhulu. Ngibingelele abaphathi umsebenzi ushenga nomndeni wonke wabo. Sibingelele naphathi abambisene nabo leadership yonke including uKhumalo. Nabanye ke sibonge nangapha. Sibingelele ibandla lonke la ekhaya. Nabakhona abavakashile siyababingelela egameni likaJesu. Ngizobingelela uStando sami ngapha uMaphethini. Sibonga kakhulu uNkulunkulu wangibusisa kakhulu. Ngekuhluphe umuntu mawuhleli naye uthi kaze abantu bayakubona yini lokho. Kazi lesisimanga salomuntu bayisibona yini ukhathazeke. Bekuphatheka kabi futhi mase uzophinda ubone ukuthi obani abangakuboni lokho. Khumbula amazwi kaJesu athi isikhathi esingaka nginawe akwangazi. Okunye bazona kuyadinga uma uNkulunkulu ekusondeza eduze komuntu ubumcele na uNkulunkulu akwambulele. Ungabi khona abantu abalinyazwayo namanje basale imali abanye. Balinyazwa ukwazi kakhulu. Kubhlungu kakhulu bazalwane. Ngikhumbula uNkulunkulu engibonisa umunye umbono. Ngakuthi abekha okay. Ngimusho lo muntu wagcina eshonile. Wangibonisa futhi ukuthi yini ezokwenza ukuthi ashone. Namhlanje abantu basenze njalo kubantu uNkulunkulu abamisile kuba babasize. Kunendlela uSathane ayikhandayo amehlo angasile awakhandayo ngabo.
lo muntu wayisihlobo sami ngabona isilwane esithize esasizomhlasela sesike samshaya kangabona yabona khona umuntu akahlelwe yinto acabanga ukuthi hayi it's normal kanti sekukha khona inkulumo ethi izwe lithi lokukufa lokugula akusikho lifanele sazi ukuthi kukhona okunye okuyikho yes ngithase ngiqhubele indaba engaqonde yona okay ngazama ukuzomsiza futhi ngazi kahle lesilwane ngiyasihlula mina yena siyamhlula kodwa mina ngazi kahle ukuthi ngizosishaya instead kwi distance ngiseza endaweni ukuthi abalekeze kimi wabaleka waya esilwaneni baya on the same direction samhlephula washona ngazama ukuya kuye sengidlule embonweni ngiyomtshela uthi uNkulunkulu ungitshelile ukuthi uzohlasela into ethize ngikusize ungavumi wayitholela nje zange ngipendele lutho angempela ngangatshela yena kuphela ngatshela nabanye ngatshela nonkosikazi wakhe ngempela akuphela ngesikhathi eside washona ngizama ukuthi ke siyadinga usambulo sabantu uNkulunkulu asibeke kuduze kwabo noma ngaphansi noma ngayiphi indlela uyasidinga ngaphandle kwalokho kwaziyo kodwa uyadinga uphinde futhi uthole isambulo osinika ubani lo muntu kuwe and izwe kakhulu liba destroyile abantu ngoba ilona lihamba phambili uma uzomtshela into kufanele ukuthi uqale abone ukuthi istandard imbekaphi nansi limaze kakhulu abantu kanti uNkulunkulu usebenzisa lezi zinto ezobuhula to help you haleluya no bengidlula la bengaqonde bazane bengidlula nje kule ndaba ngisabingelela unkosikazi siyabingelela kakhulu ingane zethu esihamba nazo ababizwa nalabo abangakazazi ukuthi babiziwe sebabingela bonke yazi laba bekumenishiswa umama be pick up nje abafundisi asihamba nabo cha bakhona nabanye ababiziwe bangase bafundisi benzokunya ngoba phela ukubizwa kusekusho ukuba umfundisi noma ukushumayela khona abanye abangayi pulpit kodwa babizwa ngendlela esimangaliso banokugcobola namandla kade kodwa ngoba sesashaba le ndaba ye religion ngengathi komunye i religion is more dangerous ingozi i religion ngaphezulu ka Satan ngoba i religion isilimaza siya kuyo siyayifuna kodwa ifanele silona kade ngisesho ukuthi sasike samshaya kangabona ukuthi yini emenze kanje ngizama ukuzomhlangula iqhuga akabona uxugiswe yilento ayakuyo waphinda futhi akangangilalela waya kuyo le religion isilwane ingozi esiyithanda esiyakuyo ngoba iyenza sengathi siyakholwa into engathi isa spiritually haleluya umoya kanti ingozi usathane ungcono kabi ngoba siyambalekela yena ngoba siyazi ukuthi usathane kodwa religion into engathi kaNkulunkulu into eyenza sengathi uyikholwa i-religion ngisho ezenkolo ezenkolo inqubo ethize engasave umuntu kodwa kuhleli kuyo babhubha benza bahleli kuyo ayibasizi ngisho efika uSathane kodwa bahleli kuyo bathi ukukholwa haleluya okay siyabonga kakhulu siyabonga amen cha ke ngizokhuluma nje nabantu abasanda ukusindiswa angazi Nkosi yami shenge ngiyongisiza uma ukuthi
khuluma ngendlela ethanda ukusithela kodwa ngizozama ngoba ivesi likhona kuthi yahlupha kamavesi naye abafaka abantu ehlathini uma engekho umoya ingcwele njengoba nibabone nje abafundisi abaningi bebheda beliphethe ivesi belazi beBible school balazi from sambulo balikhotha badlula bangidlula kude mina wami ngilikhohle mina bona bayalazi bane memory bayashaya kodwa babhubha beliphethe ngoba umoya bengekho yena uhumushayo akekho ureplacewe okunye okuzenza umoya Nkosiyami ya mase kufikile abathi inkosi bekhona mina ngazi uNkulunkulu othi mayifikile akushunga safana angiyazi lento mina ukuthi lo sithi siza uNkulunkulu kodwa usazoqhubeka la uyodelela angazi bazona kodwa ke nalokho kwenziwa yilo uNkulunkulu osakhandwa ngithi niyazi ukuthi ke ukhona ivangeli lokuyishunela ukhanda into ethize uthi insindiso ikona kusindiswa lokho ukhanda enye into ethize uthi ikona kukholwa lokho enye into uthi uyena uNkulunkulu lo ithixo sekhona noma engasabonakala sekhona uyezwa nawo le sekhona into nje lezi engasabonakala amunye isithixo sakhe uself uma nje into ekhulumayo ingambeki engathi ungconywana akayithathi isithixo sakhe leso haleluya siyabonga kakhulu mhlambe ngizothanda nje ake sibuke le mhlambe imama verse amabili mainly abaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 lesidwayele nje noma Hebrew chapter 4 verse 12 lawo mavesi nje cabanga ukuthi okwamanje ngicabanga ukuthi sokuxila nje kuwona abaseKorinte besibili isahluko 5 verse 17 leli silaziyo nje ngicela sifunde ngizocela ukuhumusha asiqale ngokujwayelekile nje ngazi ukuthi noma mhlawumbe singazi ukukhuluma amahumusho kodwa indaba ila kakhulu Korinte siqala amaKorinte esibili isahluko 5 verse 17 abaseKorinte chapter number 5 verse number 17 Jesus la iBhayibheli lifundeka khona kanje kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha asiqale sinake sakhuluma nje uma umuntu ekuKristu njoba ekuKristu kukhona la isuka khona nanzo into esishaya futhi sifuna ukuba ndazombili ufuna ukuba Kristu ufuna ukuba kuwe into yenza umuntu abe nomahluko indawo akuyo ushintshwa indawo akuyo noma into akuyo uma umuntu angithi kukodwa lokuthi ngiyakhetha inkosi lokho ingathi ukupronounce noma ukusitshela noma ukuveza okungaphakathi uma umuntu ekuKristu hayi ethi ukuKristu lokho kuyamshintsha haleluya amen uma umuntu ekuKristu ushintshwa yilokho ke kuba kwakhe kuKristu okwenza okudala kusale ukuthi angathi uwamukela inkosi kodwa ahlale la ikhona uyasuka
bese kuyasala okudala uvela okusha. Haleluya. Amen. Mhlawumbe soqhubeka nje ngicela uphinde ukusho lokho. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile bheka sekuvela obusha. Ngiyabonga. Enye ke futhi into engicela ukuthi siyinake thina esisanda kusindiswa noma sisindisiwe noma esikhona ngoba nabanye abadala abasindiswa bayinaka le ndaba, ingakho ushintsho lingabi bikho kahle empilweni yabo. Kade abantu banoJesu baza amakhorus baza amavesi kodwa impilo yabo isafana. Omuntu akushintshile ukukhuluma kodwa ukuphila akushintshile. Ukuthi ukukhuluma public siyezwa kodwa i-private life yakhe ayishintshile. Mangithi private la singazi khona akushintshekanga. Kodwa uyazama ngoba uyazi ukuthi ukholwa kuyini maye phambi kwethu. Akutheke. Kanjalo uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha. Amen. Amen. Ngizela ukufunda kuleli lami ke. So if any man BBE version. So if any man is in Christ, he is a new world. He is a new world. The old things ngoba sekukhona izwe elisha. Siushila umhlaba omdala. Ingane zami sendleleni bazalwane ngisashumela kanje. Ngisakhuluma. Ukhala ifoni ziyaduka. Anganoma ziyaduka ngicela ubaba kusami ukuphazamisa ngisathi siyafunda iBhayibheli. Ngisaba ukuthi bazothi ubaba uyasilahla. Ngathi noma bazoyibeka phansi phinde bafonele khona lapho khona isemo 1. Siqhubeke bazalwane. Kukhona enye into angazi ngizocela bazalwane iphinde nibambe lento ngoba ngifuna ukuthi sibone into yokomoya sihluka sisuka kweyo inyama. Uma lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyizwe elisha, lokhu mawungakuzwa kubekela uzokuzwa ngelilanga. Ngake ngathi ngelinye ilanga mhlawumbe ngizokulanda indaba eningi. Noma ngisho nje, nongisho ninga. Okay. Ngathi kusakhonzwa. Kwakhona umuntu uNkulunkulu amfakayo kimina. Empilweni yami. Doke ngingaqandastandanga ngaleso sikhathi. Kodwa ngathola ukuthi mina nginendawo noma umoya wami uyindawo uyizwe. Lo muntu engimamukelayo uzoba isakhamuzi in my world. Ngathola futhi ukuthi njoba kuthiwa umoya womuntu uhlala ula, ngathola umoya mkhulu kunomzimba. Umuntu ongaphakathi lo ozothi uma uhamba la emhlabeni aphuma ela besebenzela khona uyadlula ngokwendlela adalwe ngayo. Angazi ukwenza kanjani uNkulunkulu athi umoya uzocontaina umzimba, angazi ukwenza kanjani ngendlela ngabona ngathola ukuthi you are a world. Une territory yakho, unendawo la ubusa khona. Lento ithi ke uma usindiswa uyasuswa ezweni elidala usiwe kwelinye izwe. Lolo zwe likwenze uqualify kwi-eternity. Amen. Ngithema ungakuzwa kahle ukubekela. Haleluya. Ngifuna ukuzosho ukuthi la malithi umuntu ekuKristu uyizwe elisha. Lento ithi angithi ngokwazi kwethu sazi ukuthi masihamba emhlabeni siyenguna phakadeni. Ngoba iBhayibheli lithi iBhayibheli i-eternity iqala ingene kuwe. Kuthi the world
oya kuyo ya ingunaphakade yilo lelothi yakulo eliqala lingene kuwe ingakho athi uJesu hlalani kimi nami kini sesiyaqala ukuzwa yes le ndaba yezwe yes mhlambe ke bese ke mangithi ke izwe that means kunendlela ehlukile noma sila ezweni esiphila ngayo ingakho libabe ningalingisi kodwa niguqulwe yabona lento ithi ke noma ngakwenza okwenziwayo kodwa ngikwenzi njengabo haleluya ngoba abanye okay siyeke sangithi ke bathandwa bami sithandwa zami zenkosi kukhona ngicela ungiboleke heyo angazi ke noma nizothi ukukhula lokho ugoga yini nithi ugoga mina ngithi khona ukukhula egoga isaka eligogayo cha kodwa kangisho ukuthi ngithini kodwa ngiyabeka nje ukuthi mhlambe lokhu ukuthi ke sibuye siye emarket okay bese lithi elinye NET so then if anyone is in Christ he is a new creation what is old has passed away look what is new has come hallelujah amen bengitheke izinto zokomoya zinhle kakhulu masiyithatha njengalokhu zinjalo singafuni ukuzikhandela wathi ama version zinjani into zokomoya izinto zokomoya zihamba kanjeni nalithi izwi as he thinketh so he is ukuthi umuntu uyilokho akucabangayo ithi into if sesingamakholwa izinto siyithatha njengoba iBhayibheli lizisho sizamukele bese sihamba kuzo zingekho kuqala before lokho kuhamba kwethu kuzo kuyisdrawe ingakho lithi iBhayibheli asihambi ngokubona sihamba ngokukholwa kusho ukuthi into uma uyizwile ukuthi uyikhona ithathe as ikhona noma hamba indlela eya kuyo lento ithi ke if izwi lithi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha ithi into esishayayo asifuni ukuhambisa kukaKristu kodwa siyasho yini ukuhambisa kukaKristu into ethi uma ngibe wrong ngokungenzi njengoba uKristu kuba bekhona ubezokwenza mangifuna ukuthi ngithi ngiright ngifuna ukuthi ngithi ngiright njengosibanibani hayi uKristu lento ithi ama challenges asifikele kodwa into okufanele ukuthi unjalo umane uyicorrecta kuyo uma ungayicorrect uzozuyijwayele kuze kube impilo nje ukwenza noma kanjani uthi uyakhola kodwa uma uqale ngokuthi uthi hey lana uma ngithi ngiphazamile angithi ukuthi ngiphazamile ngoba ngenzanga njengosibanibani ngiphazamile ngoba ngenzanga njengoKristu uKristu kube lo muntu lona ubemdelile bengeze kumhlaba ngempama mina ngimhlaba ngempama angenzanga kahle isithi into ke ngibheka la ngilekha khona uma ngikwazile ukuthi ngazi ukuthi lokhu angikwenzisanga kaKristu ithi into mangiyicorrecta ngiyicorrecta ngoba ngifuna ukwenzisa okaKristu kodwa uma ukuyicorrecta kwakho kungeze kumfaka uKristu awuzukwazi ukufana noKristu kusho magama uKristu omfunayo nomlandelayo ilongena kuwe ngiphinde futhi uKristu omfunayo okokuqala ilongene kuwe okwesibili uKristu omfunayo ilo oqhubekayo nokungena kuwe kodwa if uyekile ukufuna uKristu uyama
ukuba uqhubeke ungene uKristu. Ngizwakala kodwa leni sithi lo mzalwane lo akasakhuli kodwa usiyaclaima izinto angasizo. Azathi uPaulus kwabanye ukube bekuya ngendlela ngesikhathi enasindiswa ngaso kufanele ngabe manje ngabe nisenisiza abanye ningaba leaders. Laba bantu bamamukela uKristu kodwa bangaya kuye akangaqhubeka nokungena abangaqhubeka nokutransformeka bangamakholwa kodwa angakhuli bangamakholwa angamvezi uKristu banamakholwa onaJosi omncane. Nisayibambuzana? Right. Ngiphinde futhi before uNkulunkulu angibize wangiphilisa kwelinye izwe ngibone manje ukuthi ilizwe lelo kwakulizwe lokukholwa. Before mhlamba afika sokhuluma nami ngiqale ngivakashele izingelosi kuqala zazi singabangani bami nje ngiyabona uNkulunkulu wayezama ukulungisa mhlamba ngangikude kakhulu ngiyacabanga. Ngase ngazi nesikhathi babefika ngo4:30 laba bantu ekseni before ngiye esikolweni. Sihambe siyosiza la sisiza khona. Kodwa nansi into engayibona ukuthi engiyibone manje ukuthi ukuthi iyona ifaith le. Njengoba ngithi ezweni lokomoya kuphilwa ngokukholwa. Sasithi masicabanga ukuyosiza komunye umuzi. Masike sacabanga sathanda nansi ngifuna ukutshela yona. Yeah. Masike sacabanga sase siyathanda ukuyobasiza kulomuzi. After egcineni sicabanga lasiphetha khona decide khona ukuthi siyathanda ukubasiza laba bantu. Sasivele sibe kulomuzi ngaso loso sikhathi. Isho musemnambi nomuseThekwini. Masike sacabanga. Mhlambe kwesikhathi sasiye siyothandaza. Masike masacabanga sasingahambi. Sasingamove until decide sivume. After sithi yes badinga usizo labantu sasivele sibe khona. Anything esicabangayo ingathi iBhayibheli ababili noma abathathu mabevumelana noma ngaluphi udaba emhlabeni baza kulenzela. Uma sike savumelana ukuthi siyaye uNkulunkulu ayivele senze sibe khona. Uma sike sadinga into ethize yayivele ibe la. Mhlawumbe noma sifunani noma sifuna usibanibani mase sa decide ukuthi kufanele abe la wayivele amela phambi kwethu. Yayingekho indaba yokuhamba ukuthi okay 5 minutes ukhamba sasilapho sizojika. Baze labantu bayeka ukukhuluma nami kwazo qhamuka indaba ye-calling siqhubana lo mpilo nje le ukuthi masike sadinga sezwe ukuthi sidinga into ethi savumelana ukuthi siyayifuna yayivele ibe khona. Ilokho ke okushiwo uMahebheru 11 verse 1 no matrithi siqonda ukuthi intaba zonke zadajulwa ngezwi ukuthi uNkulunkulu wavela ukukhuluma kwase kuba khona. Ngithi kuwena ke leli lizwe likhuluma uNkulunkulu ukuthi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha lonto leyo umuke wayivuma wayikholwa izovela ibe khona ukuthi uzobunga akayiboni. Qala ke manje uhamba indlela eya kuye ngiyakhumbula ngithe uKristu ozofana naye lo ya kuye. Yeah. uKristu ozoya kuye ilo yamamukele. Njengalokhu sibabona abantu umuntu engashintshi kusho ukuthi ngaphakathi azangashintsha. Umuntu akakwazi ukuzwa engaqala ngawezwa ngaphakathi kwakhe. Yeah. Umuntu akakwazi ukuya la ingaphathi kwakhe lakhe lingekho khona. Uma ngizoya emnambithi njengoba sizoya ekhaya sithandile ukuhamba kwethu la siya khona kukithi ingakho sizofika. Haleluya. Amen.
ilokho ngikuthinde bese ke kokugcina mhlawumbe singathi Hebrew 4 ngafunda umunye Hebrew 4 sengiyavala ngalo bengithe mabili vele Hebrew 4 verse 12 My Hebrew chapter number 4 reading from verse number 12. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomkhatsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Verse number 13. Only. Siyabonga, siyabonga. Cela sikhulekele. Sesivala nje. Liphilile uNkulunkulu wethu onamandla liphefumulele nguwe lungelo kuyala nokuqondisa khuluma ngalo udalo kusha kithi in Jesus name amen. Amen. For the word BBE, for the word of God is living and full of power, and it is sharper than any two-edged sword, cutting through kanjalo kanjalo. Ngifuna lento ethi ke lapha ke kunomahluko lana lethi izwi kaNkulunkulu liphilile. Malithi is living. Lisho ukuthi okuphila yilokho akukhulumayo. Okubhaliwe ukuphefumulele asisho ukuthi akakhulumanga. Kodwa okunika ukuphila ngaleso sikhathi ilokho akushoyo. Easy word, easy English, ithi every word that God speaks, lokho ngishoyo bakuthiwa liphilile lisho ukuthi is the rhema and alive. Lihlukanisa kanjalo umzimba. Ngifuna ukuthi ke lana enye into ilena ethi izwi kaNkulunkulu njengoba liphilile sidinga ukuliphilisa. Ngizokubeka lokho futhi. Ilogos izwi libhaliwe. Linamandla liphefumulo uNkulunkulu kodwa alisilo izwi elibizwa ngokuthiwa is quicken liphilile. Ngoba uma uwenza izwi elibhaliwe ungafa likhona ngoba alikho specific. Kodwa kuhle izwi elikhulunyiwe lingaphambani nezwi elibhaliwe. Ngoba lapho sibona khona umoya ongesiwo uma ukhuluma into engabhaliwe ngoba uthi wona usuwazi into ekhulunyiwe inamandla into ekhulunyiwe. Ngoba neprophets banjalo tungasitshela ngeBhayibheli thina sikhuluma into ekhulunywa uNkulunkulu manje. Cha. Fanele into ekhulumayo noma kuthiwa iyaphila ihambisane nebhaliwe. Ngoba ebhaliwe ifoundation. Ngifuna lento ethi ke uma izwi kaNkulunkulu liphile kanjalo ke ngifuna ukuthi ke uyaliphilisa ngokuthi ucabange uvumelane nalele libhaliwe qala uma lingeke elikhulunyiwe ngaleso sikhathi kuze kulele libhaliwe kukhandeka ukukholwa ngokuthi ulinike ivoice lele libhaliwe ngokulikhuluma. Ingakho lithi incwadi Zaga 18 verse 21 lithi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Kusho amagama what you have spoken. Isithi ke into ke lokhu kukholwa esikholwa njengoba sino Jesu kanjalo iBhayibheli kanjalo kanje iyadinga ukuthi into oyikholwayo uyikhulume. Ngesikhathi uyikhuluma uyicabanga ngayo uyihlanganisa nayo uzuthole isambulo kulokho okukhulumayo ukuzwe kabili. Baye bathi sengikuzwe kathathu ukhulume kanye. Yes. Ukuzwa kabili kanjani? Uku-understanda uqonda. Ukuthi kulelo lizwe elibhaliwe uthole elakho noma irema yakho. For example, uNkulunkulu angathi yenza into ethize kodwa angasho kuphi. Ngiyabona into enjalo. Amen.
izwi liyasho lithi ngemvimbo kaJesu siphilile kodwa uma ungacabanga ngalokho ngeke wazi ukuthi ke ungakwamukela kanjani lokho kuphila lokho. Niyabona lokho bazalwane? The more izwi elibhaliwe ulivumelana nalo bese uyalikhuluma yilapho uzuthole khona irema noma isambulo ucabange ngalo lizogcina selikwenze ngingakakhuluma ngakwenye ngathi kwesikhathi ukuthi ucabanga ngezwi ulifunda leli vele kufika into ethi usafunda hamba uyo vakashela umzalwane othize lokho kuyirema kodwa kusiya wonke umuntu eyakho. Ngesikhathi usahamba bese impendulo yakho uyithola ekwenzeni kwakho izwi awusenze libhaliwe kodwa wenze likhulunyiwe usizwe yelibhaliwe. Okunye kuthiwe hamba onikela usibanibani into ethize kanti wena ubungadlinzelisi ukunika usibanibani ubufuna wena okwakho unenkinga ufuna uNkulunkulu akusize ukudliza ngezwi bese izwi likwenzise enye into engathi ihlukile kule obuyikhulekela. Into esihlupha sinaso isikhathi sezwi sidlala nje WhatsApp. Oh Jesus. Iyadinga lento ukuthi sibe nesikhathi sezwi ngangathi mina uNkulunkulu uyazi adinga nesikhathi esiningi. Uyazi 5 minutes angisho ukuthi akubo 5 minutes yathi uma uzokuthuza uyaqala nje uqale nje ngo 5 minutes mhlawumbe ujwayele uyayikholela nje ukuthi uzowenza noma into nawawo nakho ngisho nje akwazi ukwenza 5 minutes nje uyathandaza ucabanga ngezwi uyalifunda bese uyasebenza mhlawumbe kathathu noma kabili ngosuku kukhulu lokho ngawenza umahluko empilweni yakho. Amen. Into nje angafanele wenze sure sticker kwinto eyodwa osayifuna izwi likhuluma ngayo uqinise kuye ukuze nomqondo wakho ukusize ngoba okunye sihlushwa yiwo umqondo sithi sikhuluma izwi usitshele okunye. Into best to fight against imicabango engcolile ngeke ukwazi ukuvimba ukuthi ingqondo yakho ingacabangi imicabango engcolile ngokuyivimba. Yenza nje ngithi phambisana bani hlumukana ngisho kodwa into engihluphayo nawe ukuhluphayo iyazi indlela nansi this is the best way of fighting imicabango ukuthi ucabanga izwi qhamuke ezinyoni uqhamuke iketi uqhamuke amablow qhamuke imali bangathola imali engaka best wokulwa nemicabango ukuthi ungafuni ungacabanga ukuthi kulula ukunqoba umcabango ngokuthi uyeke ucabanga. Indlela yokunqoba umcabango funa okunye ozokucabanga phuma kalula lapho. Ngase ngizwile ufuna okunye ozokucabanga noma mhlawumbe ngasecede kwalokho ubuye futhi ushenxa futhi ubuye futhi ufuna okunye futhi. Iyona indlela leyo yokulwa nemicabango akulula ukuthi ungayicabanga into okufanele uyicabange noma ucabanga ukuthi ifanele uyicabanga. Haleluya. Ngicabanga ukuthi bazalwane ngizwakele. Ngiyahlupha mina manje ngiletha lapha ngikhuluma kakhulu. Ingakho ngingafuna ukukhuluma nje. Cela abasheshisayo ngoba ngibe guilty ukuthi leli thuba engilithola ngiyazi ngangijwayele ukulithola niyakwazi lokho ngithi. Njengoba ngibelana nje angaze ngimenywe la ekhaya ngiya. Ndaba yilo khona seze kabili nje la. Manje ngifuna ukudlala ngethuba mangilithola. Haleluya. Nansi into engathi ukugcina bazalwane engathi ningayibamba impela ke lena ke. Ningakhathazeki bazalwane. Wena usiumzimba, awusubody, haleluya. Ungakhathazwa ukuhlushwa kwakho ingqondo yakho. Yes. Kodwa yazi ukuthi
ifuna ukuyicontrol njengoba ngichazile nje. Akusho usakholwa uma ufikelwa into ezibhedayo. Into ehluphayo ukuthi wena uzinike ithuba. Ungafuna ama strategies nalokho engikushoyo nje uhamba ungayokwenza ungafika ungakwenza futhi nje. Khona abantu abalalelayo akhulunywe nje. Asuka la ekwenze inyoni zakhe angayenzeli kodwa khulunywa la. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ke when you are not a body but we have a soul, umoya wena unomphefumulo uhlala emzimbeni. Ungumoya upossessa umphefumulo nobabili nihlala emzimbeni. Nansi ke into eyingozi ke bazalwane. Amen. Umphefumulo uyixoki. Ngazobe ngabe kanjani? Ushaya ngapha, ushaya ngapha. Kanti kubalekile ukulondoloza noma ukugada. Unje nomphefumulo. Umphefumulo ungangena emoyeni ube spiritual. Nawo uyangena. Umphefumulo ungabhoxa emanyaleni. Nawo uyangena. Uma ungapha kobuklini nawo uba clean. Uyaklineka. Uma ungapha odakeni nawo uyangcola. Umphefumulo uyahlupha kakhulu. Kanti futhi ukuphila kwethu kuhlala kuumphefumulo. If emphefumulweni uke wangaphatheka kabi uzoshesha ufe. Uma uhlale nje ube nemawari umphefumulo wakho ucindezelwe ama stresses uzoshona. Hayi ngomoya, ngumphefumulo nje uwodwa. Kanti futhi uma ungadecide ukuhlala ujabule, insuku zakho zoba zinde nempilo zoba healthy nasemzimbeni. Nayibona ngisho. Ngakho ithi into ke ungalingi uentertain into ezothi ikhanda umphumelo omumbi kusolo wakho ngoba kuzokwenzeka lonto ekusoli. Noma umoya unga alive uphile kangakanani kodwa if ungakuthathi lokho kulethe ku-soul kuzohlala lapho ku-spirit. Hallelujah. Kodwa ke lokho mhlawumbe thina ngila kodwa ngithi ngibekele ukuthi awusiyo umphefumulo awusiyo inyama ungazijaji ngokubuthakathaka benyama yakho. Hallelujah. Kodwa yazi ukuthi into ofanele uyenze fanele wondle uspirit umoya wakho ngezwi khathi leso strength esiku spirit sizoya ku soul bese usoul wakho abe strong. Ungasheshi ugule, ungasheshi uattackwe ukufa, ungasheshi yini lezo zonke izinto ezibakhona. Hallelujah. Yes, lelithi ke asigade usoul wethu ngani nangamazwi esiwakhulumayo. Hallelujah. Ngesikhathi umphefumulo ulo ingqondo yakho izwa lokho kuye emphefumulo yakho njengento izinto nje esikhuluma kamnandi. Angisho phela lento siqambele izwi ngizothi lokho ukuthi siye esontweni siyojabulisana singanandaba nezwi. Ngoba lokho kuyo entertainana esontweni uphela singadlulele ezweni. Kodwa kuyafuneka kona ukuthi sijabule. Hallelujah. Ilona ngisho ukuthi ke ezinye izinto ezilimaza abazalwane noma bekholwa bakholwa kodwa bese beba nezinkinga eziningi bazinake baze balahlekele na ukukholwa. Wena awusiyinyama awusiyo futhi umphefumulo ungumoya. Kodwa ke singasho phela ukuthi ke umphefumulo kusikade amanye ama version ahlanganisa konke umphefumulo noma kube ngathi umoya. Kanti iBhayibheli lapha izwi lakwahlukanisa konke lokho. Hallelujah. Ilokho benda ngikusho ukuthi bazane bami sisempini. Hallelujah. Njengoba sikholwa nje sisempini, into yokuqala esirobheka kuyo sirobheka ekutheni singakholwa sirobhela ku religion ezenkolo, izinto engathi ziwumoya, izinto engathi zi-spiritual. Hallelujah. Kodwa zibe zingahambisani nezwi lenkosi. Ngiyabonga. Ubingelele nengane zami Nkosi yami uThando
no Rebecca besangenile. Hallelujah. Bazalwane laba bantu basebela igoli ke basuka le eWashbank ingane zami lezi lo ngapha wasindiswe ekhala lo ngapha uRebecca ngangifundisa nje ethendeni ngathi mina ngivakela kanjena nje noma kuthiwa ngivakela nje kanje ngathi awuchayi iyakhona lengane. Haleluya. Ngizama ukubeka nje bazalwane ukuthi ke ngiyabonga ngani zami ukuthi nibe khona ngibonga phambi kwabazalwane. Haleluya. Kube nje impela ukuthi manje angazi ukuthi nisuka phi indawo le bangigwincizisa mangiya khona abe ngithi nisondela ekhaya ngoba kukude le ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Haleluya. Sawubona bazalwane, ngiyabona isikhathi sethu sesibe ilokho nazi ukuthi niphuma isikhathini kodwa ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngezwi likaThixo eselikhulunyiwe. Ngiyazi iphakamiso uyibambile ukuthi iprotocol ayisakuvumeli. Kukhona kufuneka ukukhuluma kodwa ngenxa ukukhuluma ubaba ayisavumeki. Uya understand uPastor Park uzobuya nizomema. Ngisalalele kancane nje sithandaze. Mhlawumbe unyaza kakhulu. Hlani phansi Pamela. Amen. Hlani phansi kancane. Ngisalalele Mpostoli Buthelezi. Nginento ethi ibandla. Ulibona ngani ibandla elikhulile? Ulibona ngani uba ibandla selikhulile? Ulibona ukuthi linga entertainwa kuphela ithina esivuthayo. Ngoba ibandla elivuthelwa unomphela ligxile. Alibi established. Kodwa ibandla maselikhulile liyayilangazelela izinto zokufundiswa. Futhi ulibona liphatha amapeni libhala izinto ezikhulunywayo. Kukhomba ukukhula lokho. Okwesibili, uma ibandla selikhulile liyayi understanda into edasinikeziwe izinto ngokufana. Liyabekezela ngoba liyazi ukuthi lo uphetho kunye lo uphetho kunye. Liyaqonda ukuthi asikhulumi ngendlela efanayo. Ngoba nje ubaba unyandeni efundisa kukhona abayidingayo le session. Kukhona ade bedinga kantokozo yokuthi lethi petition kukhona ade befuna eka mama uMkhize ethi ivoice kaJezebel ayingakuphazamisi. Uma ibandla number 3 uma ibandla selikhulile bemntungwa ulibona ukuthi ethi engekho ushenge nomama sifica le order sifice la. Amen. Khula kwebandla lokho ukuthi uma ngathi ushenge uyaphesheya nomama akuthi uhambani umfundisi akekho. Ibandla mxo elikhulile njoba ula libambile lodwa esikhothi kukhomba ukukhula lokho. Okugcina ngisuke nami uma ibandla selikhulile lenza incwadi u2 Kings chapter 6 lithi iBhayibheli bathi bebona abaprofeti abancane ukuthi indawo abakhonzela kuyo isincane kwashobona bathi asihambe siyogawula sizo extenda indawo yokwakha. Uma ibandla selikhulile alibheka ukuthwalwa ushenge nomkakhe ngoba anizubusiseka. Kodwa ibandla elikhulile liyanikela. Ibandla elikhulile liyayamukela into yakwa delegation. Uma ethi ushenge ngicela uphathe omama alilokho lithi angikwazi ukukhuluma mina ngashiwa indoda langazi nengane yami iphuza utshwala. Kodwa uma ibandla selikhulile liyazi ukuthi umsebenzi uyabiwa. Akwazi ukukhuluma ushenge nomkakhe kuphela. Uma ibandla selikhulile liyazi ukuthi njoba ngilesi situlo ikhona into uNkulunkulu angayenza ngami angibizele yona kuleli bandla. Uma ibandla selikhulile liyayi-understanda into yemove kaMoya Engcwele ukuthi namhla ngathi inkonzo ithatha enye direction. Alilokho lithi yile yenziwayo bakhamukaphi lapho lithi kambe uNkulunkulu ukuhlela kwakho ukhulu kudala siphakame indlela zakho zinakuqondakala. Uma ibandla selikhulile akithi uyayibona le assessment imnandi kanjani.
ishiya ithi ke wenza kahle ushenga buyanishiya afike late ukuze azumthunga ukuthi njengosekhen in charge wenze njani. Hallelujah. Into engiyithanda uma ibandla selikhulile mthungu sengiyaqiqeda njalo nami uthi mayikade engekho ushenga isho ukuthi awafika ubaba wami hayi ukuthi ubuyela ngoba bengisaphethe bengisafuna ukusho nami kodwa ngimzwile umntu uthi ukhulile uthe mayingena ubaba wakhe but there comes the man of the house wasefika ubaba wami ngoba ibandla maselikhulile alisibanga isikhundla sikamfundisi. You understand the grace that is upon the man of God. Uma engena ithi wangena othwele umphongolo yangena indoda egcotshelwe thina yangena indoda with our destiny. It has simkhonzela into eyiningi simkhonzela ukuthi uyena othwele umphongolo. Uma ibandla selikhulile soxoxa ngelinye ilanga ngiyane ndaba ivela kanjani. Uma ibandla selikhulile lithi uJobe ngeke abela lo waya ebe ene healing yalona hlobo analo baba bengekho abantu uNkulunkulu afuna ukubasiza. Uma ibandla selikhulile ithi ke lento samzosuka la shenge sihamba nendoda kaNkulunkulu ngiyaza kathandi bazalwane ukuthi ngisho kodwa yize nangu baba wakhe enkosini ngemumva ngithi umzukulu kodwa nangu baba wakhe wamshumayizayo wamshumayeza esikoleni. uNkulunkulu umgcobele kakhulu into yokubeka izandla kwabagulayo abaphili. Uma uhlushwa amaphupho amabi nodolosha uthi ngivele ngisho lo Job. Uma angazi abantindane angazi ukuthi ngathi ungavela ubaleke eksena ngazi uzwe abantu abakhulumayo yonke lento ebusuku ulala naye ulala noNansika kuthiwa yini kambe kuthiwa spiritual husband lamadoda amadala lawa angasilala nababona namhlanje uNkulunkulu kubekudla angazi ukuthi buyiswa yini lento kambe sihamba noJob. Ukhona phakathi kwethu. It's not God's will ukuthi ekhona negift anayo uphuma usagula. Hayi inkosi yami hayibo ngizonika yini mic Job shenge angazi kwenze njani kodwa kuthi angithi ya whatever demonic attack-ayo I've seen uNkulunkulu amsebenzisa sike safona sasithandaza nawe mfana ufona elinye ikhansa lithi libole ubole umlenze usuqala ukuba nephu ithiwa yini ibungu impethu yami usethi ke kimi hey ngicela umkhuleko umpostoli bazowusika umlenze wami ngiyazi imagine ngiyikhansela eliku executive for that matter ngasena mlenze wakhala kwasho ukuthi uJob useduze ngathi mfana ngumpostoli impela kodwa specialist salento ngoba ukuthi ukuthakathwa lokho ngathatha upostoli bami ngabeka eceleni ngoba asikijimi ngoba upostoli kodwa umuntu uphethe ini ngathi Jobe nantu ucingo wathatha ucingo uJobe wenza ngokugcoba kulo wamemeza umlenze namadimoni ayihlasela umlenze lo muntu nombone ejukumeni ngangasamboni waqhamukesha amaqhosi ngithi mina uthi lo mlenze owubolile ngakhulekela umuntu owanginika yena impethu zagijima kakhulu angilalanga umlenze wavaleka within 2 days uthi wabuya isilonda angazi kwenzakalani wathi angisawubophile somenkwe ngasibona uthi uphi umuntu omthanda ngathi ulapha esiqhukwini angimazi wathi uzumtshela uNkulunkulu wakho uyaphila kumangela amakhansela ukuthi ngenzeni bathi ngeke uyiphi inyanga ngithi ngiyanganyanga khona umuntu omthandazela ocingweni kwaphola isilonda wakusakhehla akhona mzukulu la inkosi ezobasiza ey'feni zabo. Be ready bazalwane, be ready. Angikwazi wadliso ubani isifuba sakho uyasiza ukuthi unedliso kodwa uNkulunkulu asithume kwasenge namhlanje. He is in our midst to deliver us. Asibe ngenyawo-ke sibazalwane moya kababa sikela item ngisadlulisa imike kodwa wakho uNkulunkulu ophilayo ungeke umlethe umakhosi kungekho abantu abakhalayo ngenxa yokuhlasela kenyameni thatha indawo imikhosi kaThixo emazulwini yayithoba emhlabeni nazo
Sizothandaza bazalwane. Wayekhona umuntu okholelwayo ekubekweni kwakhe izandla engasondela abazalwane. Hallelujah. Oh, God is good. All the time. God is good. All the time. Hallelujah. Uvuka le ndaba yomfelokazi ma. Onoma lo ya mama wayakhe endleleni. Umprofeti ezodlula khona iminyaka neminyaka. Mntunga, le position yale bandla ikahle yabona. Ngoba isendleleni. Isendleleni. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amasanga ahlala evuliwe. Avulele ingcebo zikaNkulunkulu. Ngiyayithanda lento ethi even the dust of your feet ziyakhuluma.